abafisa basuka la basuke bangishayisa ngova nongidala ibhizi phela. Wakhala uNokuthula ezintabeni. Wathi ngiphenduleni mantombazane imizimba yengempela engidayisela bokufika. Ngoba ngibona ngibahle ngikhuluphele ngigcwele. Wathi kimi ngigcwele ukucabanga kancane nalezipilo zenu ezasala ehlane. Wathi omunye usiyeke ngeziyalo Nokuthula kokuqala mina ngihluliwe kulo nyaka. Isibane sithi umngane wami uyeke uthatha isiqoqo sokulala namadoda amaningi. Phela mina ngicabanga ukuthi mhlanganyisela ubaba idilozi ubala kabili. Usiyosindela ukuthi ubala amadoda kuphela umngane wami ubengekalungi ube bekubala nesilisa esiyikhiphayo. Mina ngumlandeli webhodi elichonsayo ngizala ugadeni intombi abafunayo. Futhi siqala ukungikhathaza nale mbuzo yeni la ekhaya engapheli. Indaba engingayobuza ubhuti engimlamayo ukuthi abushonisa umntombi bami. Ewalala wavuka ngakusasa semamatheka. Labuza ikhehla lathi kwenze njani mzukulu. Wathi mkhulu ngiphuphe ngilele nabesilisa abahlanu umbhedeni owodwa. Ongenzeka lemkhulu bese kuyisibonakaliso sokufezeka kwephupho lakho. Labamba ngezantsi labheka eceleni ikhehla. Lathi inkosi ushiye nobani umhlaba wakho. Lathi mina nkosi izinsuku zami seyibaliwe seyibanjwe wona umkhuleko. Lathi izindlebeni zami sengizwela izigi zamadada nje ukuthi ayangihlangabeza afuna ngizowalusa. Lathi uphendule nkosi umhlaba wakho mina sengiyahamba ngifuna ukushiya ubheke phansi. Ungcono nkosi ukufa ngesandla sakho kunokubulawa izenzo zabantwana bami. Wakhala uNokuthula ezintabeni. Wathi ngiphenduleni mantombazane imizimba yeni ngempela nendidayisela bokufika. Wathi omunye untombazane mina mhlongo bengimkhonza uThixo. Uthi bengimdumisa ngalo leli phimbo sengibiza ngalo Zithando baba bangangizala. Uthi manje mase nihala izinkondlo zenu kuvela ukuthi anguyeke nalomsebenzi ongikhumbuza ukuthi ngethi isiphethe ukuze ngiwuthole. Ekhomba uMahosha ithi buka nje nalabo impilo isingifundisa ukuba yibona. Mina mhlongo wangihlwitha uSathane ngibwele ngelanga lasezulwini. Manje manikhuluma ngothando nozakwenu nibojula ningakhi phezulu. Ngoba kuyazwela kuthina sasala sigona ithembiso zamanga. Wathi thina ukuthonga sisabulani. Wathi ngcono nozibonga impilo yenu ijulile kodwa ikafike ezingeni lokulifihlisa umbulalo. Wathi musuku ngibheka mhlongo kokuqala wena nokubhala izinkondlo ezingamehla abona ngayo. Kanti ngifuna inkondlo yakho emehlweni nami iphinde ibone lesidumbu salombungu ebengukusho lizona. Ngazithela phezu kowesifazane obebukeke edangele umntanami ebusweni ubembethe usizi. Ngimbuza ukuthi usizi lando lolungaka uthi wengokave sihlobene thina nenhlupheko. Uthi nomzimba usufisa ukuqoma inhlabathi impumelelo bayikhetha amabala. Uthi wegogo sengiyathungukala umuntu emhlabeni mayikhuluma ngothando. Ngithozala ngikuhlikihle emzukulu ulimale kakhulu izolo inkanuko mayikhohlisa ngothando. Uthi wegogo ngibona nje ngixabene nomzimba wami ungithukuthelele. Ungibuza ukuthi bangapha besilisa sebelale kuwo. Uthi wegogo ngibonile ningixoxa nami ngalesikhathi uqhamuka. Ngithi yebo mntanami ngikubonile ukuthini kuwena. Uthi bengithi ngani nini ngathi lo mzimba wami uyithempeli likaJehova kongisuswa yini abesilisa mabezokhonza kulo. Uthi thina njomane lapha emhlabeni zakhala izinyembezi zingakabonakali. Uthi uthando ithuna lenjabulo esiyalahleka. Sisakhulekela wena Zulu utshela ilanga lime kancane ukushona. Khuluma nalo mageba lizokuzwa sithule sikaNkombane. Mase likhohliwe litshela ukuthi wena lo waqopha umlando kwezinyawo ezake zahamba phezulu kwamehlo. Ngoba lakho igama liyabizeka olimini umhlaba usijikele Nkosi. Ngenkathi sona sisuke sazi ukuthi wena uyaxola masizilahla kuwe. Ngiyafisa Nkosi mangimemeza izindlebe zakho zilizwe iphimbo lami. Imini umhlongo indodana yakho leni yagcina ukucabanga ukuphila mhlawumbe seduze kwami. Siqhumathuke mangibona ngikhuleka ngigqoka umNazaretha weyigebengu. Lokho kuwuphawu lokuthi uyaphila nasendlini eminyama. Sixo sikhule sikwazi njengompheme esikhosela kuwe isiZulu maninethe. Ungumdali, ungumqalo wempilo futhi ukwazi ukuyiphetha. Wawukhona ungumyeni wezitha zami mhla zengilolela inkemba. Wangibuka njengenhlamvu yeso lakho mabethitha mina ngoba wena Jehova. Wathona ngingakhali mabeqhele eduze kwami basuke sebexoshwa izigi zakho masizonginika amandla amasha. Ngoba abanye abantu bayazuza mabesahlele empilweni yakho kodwa bayabaleka masebebona umkhumbi ucwile. Nami Nkosi ngilunga labangcwele inkinga nje ngivilapha ukukhonza mihla yonke. Ubukhona useduze kwami nangenkathi izinyembezi zami zikhalela ukubuyela emehlweni nami. Awusini ihlahla ulahla umuntu Nkosi.
thina nje embungu yakhushule singalutholanga ithuba lokukhonza namhlanje ngiguqe kanye nebandla ngizoxolisela abazali bethu abangakazange ukusifukamela Thixo usiphuce ezinye izindlebe ushiye neyodwa nje ukulalela izwi lakho malibhekiswe kithi ngiyabonga Hayi, ngicela sikhumbe simuphe ihlombe elikhulu kakhulu Njomani. Awuyabonga Bhebhe. Awuyabonga. Okay bafowethu. Ngale kokuchitha isikhathi siyahamba manje. Ngithe kusazoba late.